Yazi yenzeka lento. Uthi usenkingeni ubhekane nento ebuhlungu bese bantu bahlangana ngawe. Bantu abangazwani, bantu bebangakhulumisani. Bacale ukukhulumisana ngoba wena ubhekene nento ebuhlungu, nento engafunwa ngumuntu. Kodwa ngoba labantu bathanda inhlebo, bayajabula omunye umuntu uma senkingeni, bavele babone ukuthi nali ithuba lokuthi sibuyisane, babuyisana ngegama lakho. Kungaba bomakhelwane, wena wazi ukuthi hayi umakhi lo nalo makhi lo abakhulumisani. Babanga abakubangayo ngangayingeni, kodwa ngokuthi wena sosenkingeni ubabone sebashaya ishantshi, bahleka, bakhulumela phezulu uma babona wena sebashaya ishantshi, ubuvela ubone nje ukuthi lento abasayikhuluma manje ibhekiswe kimi. Ibhekiswe kimi nalehleko leli kuhlekwa mina ngoba ngiqeda ukuphuma ngomnyango wasekhishini. Ugcine usaba ukuphumela ngaphandle kwakho ngoba waphumela ngaphandle. Labo makhelwane basebenzisa lelo thuba ukuthi babe my best friends. Uma ungatshela abantu ukuthi labantu abakhulumisana seyingasala ngawe ngoba babuyisene ngegama lento iyenzeka nasemsebenzini. Iyenzeka emsebenzini ukuthi umuntu ubhekene nenkinga, wenze iphutha emsebenzini, so attenda ama-hearing, ubone abasebenzi sebazwana ngegama lalo munye abasebenza naye osenkingeni. Bantu bekwaziwa ukuthi angeke ubathole badla ilunch ndawonye, ubathole sebashare isikhaftini ngoba bafuna ukukhuluma, ukubuyisana ngegama lakho. Yazi futhi mina yingako ngingafuni umuntu esingakhulumisani naye lela ngitohoza khona angi-invite ku-Facebook noma le kubo social media, sofuna ukungixoxisa le ku-social media, kodwa uma sibonana le emsebenzini asikhulumisana, sijwayelananga. Uyangibuka nami ngiyambuka. Kodwa ku-Facebook soba nalesibindi sokungisendela i-friend request. Yindaba wena you are not coming as a friend, wena you are coming as a monitoring spirit phela. Yini lo cabanga ukuthi sizake sixoxe ngayo noma sizake sibonisane ngayo, ngoba mawungibona emsebenzini ubuka le, mangikubuka ngikubingelele uthi yebo, ngithi unjani, usho ukhipha ifoni ungasaphenduli, kuvele kubonakale ukuthi hayi ngiyakubhora. Yingani umuntu nje ubuya endaweni eyodwa naye, yebo sihlala eDondon sonke, sibuya e6, kodwa sinawasijwayelananga. Uyangazi ukuthi ngingilo mfana wakadladla lapha ngasesikolweni, uyabona, asijwayelananga, kodwa soba nesibindi, uba nalama-guts ukuthi maye songisendela ama-friend request kubo Facebook ukuthi mara masibonane 6 wena awukhulumi nami, awukhombi ukuthi uyangazi.